Ngiyabona ukuthi umcimbi usuye emaphethelweni ngampela ngoba manje senginilethe lo MC abaphuma ngaphakathi. Cela u-introduce futhi kubabukeli. Oh, asibingelele igama lami uMfana Phetheni isibongo ngakaZulu. Kodwa ke insizwa nezintombi ezilandela uMaskandi. Wonke umuntu olanda uMaskandi ngeke angazi. Siyabingelela. Yebo. Sacela usitshele ngempucuzeko ngoba uphuma ngaphakathi uboneni yini oyibonile? Okay. Impucuzeko ingumcimbi wes-level mangaphosisi wes-level yes. Ngoba ngonyaka odlule bese celebrate 10 years. Ngokhuluma ngoMfana Phetheni nami ngingxenye yempucuzeko ngicabanga ukuthi ngifika la eThekwini. So kwanongoma ngizofunda la eDUT ngenza i-biomedical technology. So ngakena emsakazweni from then ngikhuluma ngo-MC ogunywe impucuzeko uMfana Phetheni. Ngiyashisa bhe ngamalangabi. Hey, sikubonile akho lo ngithoba kabukabi yebo. Kodwa ke ungiphendula umbuzo wakho. Konke kuhamba kahle abantu lo mcimbi nje akusewumcimbi wokumakethwa abantu bayawazi njalo unyaka nonyaka bayazi khona uyaziwa ngoba abantu bahle gcwele yaphithizela abantu ba happy. Oluphi ushintsho solibonile lenziwe impucuzeko kuMaskandi? Ushintsho ukhuluma kulonyaka noma throughout yona yonke leminyaka kubeza amakhono ngoba ngisho nama imphathe nephaseli yawo umcimbi lo umpucuzeko ngikhulunywa yona impucuzeko ngaze ngafika lesikhathi ekusona nama. So abaculi abaningi bathola iplatform la beveza ama talent abo ubese ke kuqhubeka kanjalo. Ngasho nje ukuthi impucuzeko is one of the event la khona bonke abantu abakwazi ukufuna ukuyiveza bakwazi ukuyiveza and inkulu ikwazi ukuqhubeka. Yebo. Ngoba usho ukuthi futhi ufunde e-UKZN. DUT. Oh, e-DUT ungixolele futhi. Ngoba usho ukuthi ufunde e-DUT. Thina ke si-foundation epromoter imfundo. Yebo, si-foundation umphethe wemfundo. Sifuna ukupha amabhazari ingane eziphuma emakhayeni la kuma-poor backgrounds. Ngasikhuluma nanesigisi kuphela. Yebo, disadvantaged backgrounds. Ungathi emakhayeni. Yebo. Ngithi mina yini ongayisho kulezo ingane ezisakhula like njengoba wena usuphumelele yini ongasho ingane encane esakhula efuna ukufunda? Mina ngasho nje ukuthi mfethu ayikho into ebaluleke njengemfundo. You know you can be famous ungaba ne-talent but education ibalulekile ngoba kunezinye izinto abaculi abaningi abashawe ukuthi isikole abanaso yabona. Uthola ukuthi umuntu usedlelwe imali kudlalwa ngaye osomathuba bedlala ngabo kodwa uma ufundile ngeke nje mina ungikhwabanisele mina yabo. So kubalulekile ukuthi whatever one-talent abantu bengagijimeli ukuthi bafuna ukuyodlala egoli beshaya igici. Umuntu akafunde ma uNkulunkulu ekuphiwe kodwa sina sonke esiphiwe ukufunda sikhulume kanjalo. Bonke abantu bahlukene nabo uNkulunkulu ababusayo ngokufunda kodwa abanye ababusise futhi ngama-talent ngendlela engafani. Kodwa nje ke imfundo mfethu ibalulekile. Mina la ngikhona ngenxa yemfundo ngaba ngi-interview nje bathiwa akaze ngize ngifunde. Cha bhuti sibonga ukuyithoba kwakho like ukuthi omkhulu kangaka wehle uze kuthina uthi umuntu nje akumkhulu umuntu nje. Ngoba umuntu ngabantu ekugcineni. Umuntu nje. Cha siyabonga kakhulu bhuti ngokusipha isikhathi sakho. Yebo. Siyabonga kakhulu ukugqugquzela imfundo bafowethu kubalulekile abantu abafunde bakwethu bayeke usikolozela bengafundile. Dakho. Yebo.